Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubabunzi bando kubingelelayo, ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu Inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukuba sikwazi ukuphinde sihlangane futhi namhlanje emoyeni. Muhle uNkulunkulu wethu, uyasithanda bangcwele. UnguNkulunkulu odalile izulu walendlala, wawudala umhlaba uphanyekezeni. Dumo lonke malube kuye, izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. Amen. Angidlulisa ukubonga kakhulu kubantwana bakaNkulunkulu abalizwile ikhwelo lami engilihlabile, ngicela kulethwe abantu. Siyambonga ngendlela emangalisayo uNkulunkulu, siyamdumisa bangcwele, akekho ofana naye. Uyazi ukuthi ekuseni ngigcina ukuvula uWhatsApp ngifaka abantu, bekusela abantu abawu-7 kuphela, kube u-6,300. Namhlanje phela ikhaya lezi liqeda iminyaka ewu4 years. Nginiphusha kangaka nje bengenzela ukuthi namhlanje sihlanganise u-6,300 eminyakeni ewu4. Iplani yami nesifiso sami kwaku-6,200. Ngithe mangibona ukuthi siyeqa, sisekhona iy'nsukwana nganicela, ngiyabonga ukuthi niyalalela. Ngenxa yokuthi ku-WhatsApp ngigcine ekuseni, ngingakaphumi ukuya komakhi nabo bonke abenza izinto. Ngiyakholwa ukuthi u7 lo engiwugcina ushoda uhlangene manje nangaphezulu, ngiyakholwa ukuthi uhlangene. Siphazanyiswa yikho ukuthi bayaphuma, mhlambe uma kukhona u7, u5 noma u4 uphumile, sibuye sisebenzele emuva-ke ngaleyo ndlela. Kodwa ngiyakholwa ukuthi lizoshonela namhlanje ugroup number 4 efikile ku-660. Uma ugroup number 4 efikile ku-660, sobe sesifikile ku-6,300. Ngiyabonga kakhulu, khona omunye umntwana kaNkulunkulu ovele waletha abantu, sengilibele kancane, ngaze uba ngaphezu ka-20 noma close to 20 eyedwa. Kwenzile umahluko omkhulu kakhulu. uNkulunkulu akubusise, uyazazi. uNkulunkulu akubusise, ngiyabonga kakhulu. Ngiyafisa-ke ukuthi bangaphumi ngoba ngesinye isikhathi sike silethe inqwaba yabantu vele livuza ibhakede, kuphela u2 weeks mhlawumbe sekusele 5 noma 4 walabo bantu. Kodwa-ke siyamkholwa uNkulunkulu kakhulu, kodwa nje okuhle ngikubongayo lo mntwana kaNkulunkulu usilethela abantu, ziphelele izinto zakhe ngoba abanye abaphelelisi, igama, isibongo, nendawo akahlala kuyona, no-WhatsApp number, bekuphelele konke. Ngiyabonga kakhulu. Isicelo sami sesibili kubantu abaletha abantu, ngicela uyiqaphelisise inamba yakhe onginikeza yona, ngoba mina njengoba ngeke ngithi bhala nje, ngivele ngithinte ngomunwe phezu kwenamba njengoba injalo bese iyadlula iya kuma-contacts okwami sekubhala igama. Manje uma unginikeza inamba e-wrong, izohlala i-wrong. Akulula ukuthi mina ngiyibhale ngoba ngisuke ngizocindezela. Engiyibhala kubo yilabo abaletha iy'namba ezingekho blue. Don't blue impela ikhala e-right, phela thina amadoda kuthiwa sikhala blind. So-ke uma ubonile inamba yakho ingekho blue, kuphakathi kokuthi iy'namba zakho ziyashoda noma zeqile, noma indlela obhale ngayo usondezile kuma-alphabet ayibi-ke blue, sekufanele-ke ngiyibhale mina. Kodwa bambalwa benza lokho. So-ke isikhathi esiningi alenzeki iphutha kumina, ngithatha inamba njengoba injalo. Manje njengoba ngicela ukuthi niyithathe njengoba injalo kubanikazi bazo, ngoba uma kuwabheda ngeyodwa noma ey'mbili, kuphakathi kwezinto ey'mbili. Kuphakathi kokuthi kuzothiwa lo muntu inamba yakhe ayinawo uWhatsApp, noma ingene kuWhatsApp womunye umuntu ngoba inamba uyibhedile. Aqhamuka umuntu esethukuthele, efakwe egrupini engazi lutho, engahlangene nayo, yabazi-ke abanye abantu. Uma ingakholwa, kulula nje nokuthi angehle ngenhlamba. Ngenxa kabani yakho ongaqaphelanga ngesathi uletha inamba. Sengiyathuka mina, usengena esonweni sokungithuka, engathuki mina, ethuka ongigibele. Uyawubona umonakalo. So ngiyacela siziqaphele iy'namba esizilethayo ukuthi zinjengoba zinjalo besinikile abanikazi bazo.
noma zibhedwe umnikazi wayo-ke angazi. Kodwa nje ngiyabonga. Qhubekani nibalethe abantu. Akusho ukuthi njengoba sesifikile ku-6,300 sesizoma, asiqhubekeni sibalethe. Ngiyabonga kakhulu labo abahloniphayo ukuthi njengoba sibhizi kanje bangangithumeleli ama-voice note. Ngiyabonga. Yazi angazi ngizobonga ngithini abangicabangelayo. Bakhona-ke abawathumelayo-ke ngeke ngisho lutho. Khona nabangaboni ukuthi ubufakazi abufakwa bayaqhubeka bayafakaza. Kusukela last week ubufakazi simile kubo bazalwane ngoba ngibhizi kakhulu. Manje into edala kumiwe ebufakazini yiwo ama-voice note lawa, ngoba ubufakazi bulethwa ngama-voice note. Kodwa-ke phezu kwakho konke abantu abawu-6,200 plus baningi labo bantu. Akekho umuntu owumuntu ongaphatha abantu abaningi kanje. Kusobala ukuthi aniphethwe yimina, niphethwe umdali wethu ngomoya wakho oyingcwele. Ngiyabonga, nithobile, niyalalela, uNkulunkulu anibusise. Ngicabanga ukuthi okusemqoka-ke sengikushilo, sekusele ilanga langolesithathu, bese kuthi ngolesine ntambama iyangena inkonzo. Angisakhumbuli noma ngathi 3:30 noma 4, kodwa inkonzo iyangena yokuqala ngolesine. Ngidineka abase-Cape Town bengitshela ukuthi bayasuka namhlanje, abaseKapa lodumo bayasuka namhlanje. Hhayi angazi, sithemba uNkulunkulu. Kusuka abaseKapa namhlanje. Angazi-ke abaseMthatha basuka nini bona, abaseGoli nabo basuka nini, kodwa hhayi ziyeza imoto ey'nkulu. Emafakatini ngizwe ngandlebenye sengathi ibhasi, angazi kodwa. Ngizwe ngandlebenye nje ngathi ibhasi. uNkulunkulu anigcine, siyathandaza, nize kahle, nifike kahle niphephile. Nabanye-ke basekhaya lezwi abaya kwamanye amaphasika ongekhona Richards Bay, uNkulunkulu anigcine, anibiyele, abe nani ezinkonzweni ezihlukeneyo, ngoba siwumndeni owodwa, siyibandla leNkosi yethu uJesu Kristu, simunye, sikhuluma ngobunye, ngoba munye umoya, inye inkosi, linye ibandla, munye umbuso kaNkulunkulu esiyakuwona. Kanti bukhona nobunye esihogweni, ngoba bangayizwana abantu baxabane badle izono kodwa bayosha ndawonye. Bangabanga intombi babanga insizwa kodwa bayosha ndawonye. We madoda, ubunye buze bokapakela esihogweni phakathi. Akulungile bazalwane, ngiyanithanda. Ake sikhuleke sicela uNkulunkulu abe nathi kule nkonzo la sikhuluma khona ngobunye kuKristu Jesu. UJesu Kristu uyinkosi. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, uyidwala lethu, phondo lwensindiso yethu, siyabonga uNkulunkulu wethu ngoba umuhle, uyinqaba ngosuku lokuhlupheka, uyabazi abaphephela kuwena. Lisho njalo izwi lakho uNahume chapter 1 verse 7. Siyakubonga Nkosi, wena ugqoka ukukhanya njengengubo, wena wembethe inkazimulo, wena wenza amafu abe yinqola yakho, wena ohamba ngamaphiko omoya, wena wakha izindlu zakho imishayo yazo uyibeke phezu kwamanzi. Siza kuwena uNkulunkulu wethu wenza ingilosi zibe imimoya, ikhonzi zakho zibe ngamalanga bomlilo. Siyafisa Nkosi ukuhlala entabeni yakho engcwele, siyafisa ukwakha kuyo njengoba ushilo kwiHobo 15 ukuthi abanjani. Sisize Nkosi sibe yilabo, sibe abantu bakho, abantu abawuwe, abantu abakufuzile, ngoba uthema usidala wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze. uNkulunkulu wethu, kuyisifiso sami nabo bonke Nkosi ababona enhliziyweni zawo, sifisa ukufuza wena, sihambe njengoba wahamba, sinyathele lapho wanyathela khona. Jesu Kristu inkosi, yiba nathi ngomoya wakho Nkosi kule nkonzo, khuluma uzambule. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele, siyabonga. Ikhaya lezi liqeda iminyaka ewu-4, ikhulile le ngane, 4 years. Izolo ngikhohliwe ukusho uYouTube singenile kuyena besiqeda unyaka owodwa. Izolo
sahlanganisa 1000 videos. Kunabantu asebeneminyaka abakafiki ngisho ku-500 wama-video ku-YouTube. Kodwa thina ngomsaka kaNkulunkulu sinama-video ey'nkonzo awu-1000 izolo kade sihlanganise 1000. Abantu asebebukile u-YouTube wethu kusukela nje kade siqeda unyaka mhla ka-25 March 167,000. Inombolo ezingalena ngisazikhumbuli, kodwa uma ungena ku-YouTube ephejini uthi Apostle Dr. SD Nsibande bese uyangena uphinde ucindezele lapho ukuthi more, uzokwazi ukubona ukuthi ama-video angakanani, uzokwazi ukubona ukuthi sesino 1780 wama-subscribers. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngonyaka sesinama-subscribers awu-1700. Akuyona into encane leyo. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Kuyasho ukuthi izwi likaNkulunkulu njengoba kwenzeka eJerusalema umoya ongcwele esehlile, labhebhetheka izwi lithi izwi lenkosi uJesu wayelifakazela izwi lakhe. Elifakazela kanjani? Senyuselwe ezulwini ngoba umoya ongcwele abapostoli babe naye. Siyambona namhlanje elifakazela izwi lakhe, siyambona ehamba nathi ngonyaka owodwa 1780 wama-subscribers. That is amazing. Isimanga leso, isimanga, ngiyakutshela mina, isimanga ngendlela emangalisayo. Kodwa siyambonga uNkulunkulu, udumo lonke luya kuyena. Mina ngenzanga lutho, sonke asenzanga lutho, silalele yena, saletha abantu abafanele ngesikhathi esifanele. Kwenzekile-ke sabaletha nabanye bebengafanele, yibo laba abaphumile, kodwa kakhulu silethe abafanele. uNkulunkulu akubusise wena wonke oletha umuntu kusukela liqalile ikhaya lezwi kuze kube manje. uNkulunkulu akubusise. Asiqhubeke-ke nezwi lenkosi. Ngenza iphutha izolo ngakhohlwa. 25 March siqeda unyaka siku-YouTube. 26 March siqeda unyaka wesine. Namhlanje sisekukhona ikhaya lezwi. Unyaka ka-14 lo ibandla lasungulwa. Hey, kuyakhuleka khona manje ingane soyinika isikhiye lizothi 21 years ibandla uNkulunkulu uma ingakabuyi. Kodwa kwamanje iminyaka ewu-14. Asazi inkosi uJesu izobuya nini. So-ke siyambonga uNkulunkulu, ngijoyineni namhlanje, siyadumisa, siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi usigcinile wasilonda kwephulwa amarekhodi namhlanje nayizolo. Hayi-ke sengithandazile, asingene enkonzweni yethu. Sifunda izwi ngokaJohane chapter 17 verse 17. Kufundeka sengamjwayela u-17 ngiyaxolisa. ngokaJohane chapter 17 siqala kuverse 20. Angiceleli laba bodwa kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo. Verse 21, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi nami ngibe kuwe, ukuba nabo babe kuthina, ukuzizwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Izolo-ke besikhuluma-ke siqala indaba lapha kwabase-Efesu chapter 4. Siqale angisazi noma kuverse 1 noma kuverse 2, kodwa-ke besibhizi-ke sikuverse 3. Ake ngiqale kuverse 1 siye kuverse 3, sithi ukumthintathinta kwaziseke nesikhathi sesilimele. Verse 1 abase-Efesu chapter 4, ngakho mina siboshwe enkosini ngencengo ukuba nihambe ngokufanele ukubizwa enabizwa ngakho. Very important ukuhamba ngobizwa wabizwa ngalo. Ungahaleli izinto zabantu, ungahambi ngendlela abanye abantu abahamba ngayo, hamba ngendlela yakho obizwe uyiyona. Verse 2, ngokuthobeka konke nobumnene, ngokubheka kade nokubekezelelana ngothando, nikhuthalele ukugcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula. Nikhuthalele ukugcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula. Ngikhulumile-ke ngesibopho sokuthula. Isibopho sokuthula sisemqoka ngendlela emangalisayo. Ngakho isibopho sokuthula uma unaso uzoba
olungile. Ngeke ukwazi ukulunga ukuthula kungekho. Mawufunde kaJakobe chapter 3 uverse 18 uthi kepha isithelo sokulunga sihlwanyelwa ngokuthula kubo abakwenzayo ukuthula. So-ke ukuze ulunge ube ngcwele yiba umuntu onokuthula, peace. Ungabe umuntu ohlala uba ngumsindo, ungabe umuntu ophaphile, opaqile, ithatha liyakhuluma nje, uvovo liyakhipha, liyakhuluma nje. Hawu bazalwane, akacabangi, uyithole sekukhulumile, usulimaza abantu, uselokhu ehamba exola, ngiyaxolisa ngikhulumanga kahle. Yini ungathuli? Kuyathulwa. Kuthiwa isithelo sokulunga sihlwanyelwa ngokuthula kubo abakwenzayo ukuthula. Uthini uverse 3 ngapha kwabase-Efesu chapter 4? Uthi nikhuthalele ukugcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula. So mawugcina ubunye bukamoya, ugcine ukulunga, righteousness. Athi uRoma 10 verse 10, uma uvuma ngomlomo wakho kuba ngokusindiswa, ukholwe enhlizweni yakho kuba ngokulunga. Udinga ukukholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo. Ngesikhathi ukukholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa, kuba yini? Kuba ngokulunga, righteousness. Isithelo-ke sokulunga sihlwanyelwa ngokuthula kulabo abakwenzayo ukuthula. Ngakho gcina ukuthula, gcina ubunye bukamoya, gcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula. Eyizwa loo nto? Ugcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula. Ngakho-ke isithelo sokulunga, ngoba kunezithelo zikamoya eziwu-9, uthi-ke uJakobe chapter 3 verse 18, isithelo sokulunga sihlwanyelwa ngokuthula kuba abakwenzayo ukuthula. Makube i-challenge-ke kuwe, uyathula na? Mawuthanda ukukhuluma ungena enkingeni, lithi izwi leNkosi kuJakobe chapter 3 uverse 1, ningabi ngabafundisi abaningi bazalwane bami, nazi ukuthi siyakwamukelisa ukwahlulela okukhulu. So ukufundisa kungasho ubufundisi, kungasho ukufundisa nanoma yini, songene kwahluleleni okukhulu. Ubone mhlambe nihlezi nje ningamantombazane niqoqekela, thole sekukhuluma wena bonke bakulalela, basobhe ongene kwahluleleni okukhulu. Mhlambe nizinsizwa nje ngabafana nizimele uround, uthole ususele wedwa sebengale balalele wena, usuvele wabekeka automatically. Abantu nje balalele lento oyishoyo. Qaphela, uzongena kwahluleleni okukhulu. Ngoba wenzani wena? Uyafundisa. EkaJakobe chapter 3 verse 1, ningabi ngabafundisi abaningi bazalwane bami, nazi ukuthi siyakwamukelisa ukwahlulelwa okukhulu. Qaphela ulimi lwakho, qaphela izinto ozikhuluma phakathi kwabantu. Yiba ngothule, ngoba ukulunga kuhlwanyelwa ngokuthula kulabo abakwenzayo ukuthula. Ngakho-ke simele ukukhuthalela ukugcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula. Bugcine nje ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula. Ngiyamkholwa kuNkulunkulu, kusasa sizongena kuverse 4 wakhona abase-Efesu chapter 4. Kodwa nazi-ke bazalwane ukuthi-ke kusasa kuzoba inkonzo yokugcina ngoLesithathu, ngoba ngeke ngisayenze enye emini ngoLesine, sobe sesilinda inkonzo yantambama yokuqala yePhasika. uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akugcine, akulondoloze usahamba uya enkonzweni lapho uzokhonza khona ngePhasika. Kungaba inoma ikuphi, kodwa uNkulunkulu akugcine akubiyele, usithembisile ukuthi uzokwenza njengoba besisemkhosini. Masiguqe-ke, ngikhuleke simbonge uNkulunkulu uJesu Kristu UYINKOSI. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyabonga ngakho konke, siyabonga Nkosi. Ngiyakhuleka ukuba balondoloze esezizwile ukuthi basuka abase-Cape Town, basuka namhlanje beza la eRichards Bay, bagcine ubalondoloze endleleni yonke.
siqalekisa imimoya, amadimoni, ama-devil worshippers, ama-satanists awanasabelo phezu kwabo. Sikhulekela nabanye-ke Nkosi abazosuka ngey'khathi ezihlukene. Abanye basuke ebusuku, abanye bazosuka kusasa, abanye basuke ngolwesine, ngolwesihlanu ekuseni. Kanjalo nje konke Nkosi sibabeka kuwena, wena owazi konke noqonda konke. Bagcine ubalondoloze kakhulu. Sikhulekela ubukhona bakho ezinkonzweni, bagcine sebebuyela emuva. Sikhulekela ubunye Nkosi, siyabonga ngakho konke. Busisa lo naloyo lalele, mbusise Nkosi, aze athole umqhele wokulunga ekhaya ezulwini. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Ubabonise ibandi yavalelisa. Ube nosuku oluhle. UJesu Kristu uyinkosi.